kule nkinga esibhekene nayo noGeli bengicabanga ukuthi yindaba angahambi yena uGeli ngoba ngiyabona ukuthi njengoba exosha mina akanalo ilungelo lokuxosha mina ngishade noyise. Yindaba angahambi wena. Umuzi wababa ngeke ngihambe emzini kababa kufanele kuhambe wena. Ngihambe kanjani ngishadile noyihlo? Wena ungathi uyingane umncane ngikuzala ungixoshe emzini. Yazi mina ngisabani weMakaGeli. Yebo. Ngisaba ukuthi yena lento yini inayo ukuthusa kancane ngizokutshela ukuthi kanjani. Yebo. Njengoba ingane zakho ingane inelungelo zokuhlala noma wazo uyayizwa leyo nto. Kodwa ke mhlambe ngesimo sokuthi abantu besilisa baye bathande kakhulu and umshado nathi siyawuthanda. Nigcina ingane seniyishiya la komalume yabo uzama ukuthi ube umakoti. Yebo. Bese ukhulisa ingane zomfana. Okay ke. But if lengane ikhula sekhona izingane zakho la ubona ukuthi wena nawe mase kufanele wenze iwili yakho. Ukhulu Thobeka ngicela le thuba kubingelele ngikwamukele imbukelo weBlack Life TV uhlelo lethu luthi inkinga zomndeni yaye emlangeni nomagasela kulolu hlelo ke senza into eyodwa bafethu yokuthi sizama ukuxazulula inkinga zomndeni abasuka imindeni ebhekene nazo. Ngiyachaza futhi lokho ukuthi mawukuthi siyahluleka siyesiprovide ngecounseling ngesikholelo ukuthi bazokwazi ukusiza umndeni egcineni isifiso sa Black Life ukuthi abantu behlezi benokuzwana bebe nokuthula emndenini. Kodwa ke siyesifise futhi ukwazi yonke into bafethu. Ningazama ukufihla okunye ngifisa ukukubuza uthola ukuthi-ke nje nami ngithi ngisacabanga ukuthi fanele ngikubuze lokhu kube kuningi ngoba phela iy'ndaba zabantu fethu uyazazi nawo zithi nje give me more ugcina ngokunye ukukhohlwa kodwa kubalulekile ukuthi siyakufuna lokho esifuna ukuzwa asifuna ukuhlekisa ngazo ngakho sifuna isolution nje kuphela. So ngivumeleke imbukelo Black Life TV ngamukela usisila oseduze kwami sawubona sisunjani? Ngiyaphila sisunjani? Ngiyaphila nami ngicela ubingelele nje umbukelo Black Life TV bese uyayi-introduce. Sanibonani igama lami nguSinenhlanhla Isibongo Amaphumulo ngibheke uBlack Life ngoba ngifuna ukuzoshare istory esingangiphathi kahle empilweni. Yini le ngakuphathi kahle mama? Kuhlala stepmother esasithandana nobaba. Stepmother asangihlelisi kahle empilweni. Sifuna ukuthatha amafa siwenze awazi. Amafa akho? Bamafa ngashelo baba. Baba webhale wena? Manje usathatha kanjani? Uthi ngeke kwazi mina yonke into kube yami naye ubethandana nobaba futhi behlala sonke endlini. Manje mina sengifuna usizo lokuthi aphume ekhaya ngoba asangiphethe kahle sekufanele izingane zakhe zaphithizela egcekeni seyibona ngathi sekubo mengithi mina ngifuna ukukhamba ngekhaya ubona ngathi imali engishelo baba ngifuna ukuyishare nama-siblings ami kanti ikhona la ngikhululeka khona ngoba yena asangiphethe kahle egcekeni. But babunjani ubudlelwane bakho naye kusakhona ubaba? Kwakubudlelwano oburight futhi sasiphathana kahle kuyikhona ukuthi izinto zishintshe ngoba ubaba engasekho. Ubaba udlula nini emhlabeni? Udlule ngo-2024. Oh shame usandokudlula. So wena muhlala nobaba all along? Ngihlala nobaba ngikhuliswe uyena nasistepmother. Uvela ukhule sesikhona stepmother usibona? Oh shame usho sebethana neminyaka eminingi. Yo akezame sibiza umuntu omdala sizwe yabo ngifuna ukukhuluma kakhulu into ezoqhatha mawukuthi senilungisa izinto. Because kuyenzeka moya ingane musanikeza ithuba ngithi nje ubuhleli nami soba u2 necrew uzokhuluma wena bese kuba khona isolution odabeni lengelanga bebi episode bese bayabhoreka wena yabo. Sometimes ukukhuluma kakhulu kuyenza ukuthi izinto engabisahamba kahle. Ungakukhulumi kakhulu kodwa khuluma. Ngifuna ukukhuluma kakhulu mase khona into angeke athi yena womhleba engakafiki. Yeah, sense. Ukhuleke kodwa ke because sila sokusupport. So sifuna ukuzwa ukuthi yena nami angivumelani ukuthi uxoshe umuntu omdala but ngifuna ukuthola kuqala ukuthi kuze kufike la ekutheni na ubone ukuthi ifanele ahambe. Akekho umuntu okinfluenceile kulento? Hayi akekho umuntu okinfluence isinqumo sami. Isinqumo sakho nje wabona ukuthi isikhathi sokuthi uhambe ke manje. Brave ntombazane ubukele Black Life TV asenzeni kanje. Azama ukumsondeza umama sizwe ukuthi mhlawumbe yini side like le story limi kanjani nangumntwana ecomplain ukuthi ubona ingane zakhe iphithiza and ubona ngathi ufuna ukudlela uyifa lakhe ubaba usanda ukushona manje yena uhleli la yedwa and vele wazi yena stepmother akafuni ukuthi agcine seqhopheka nalengane ezika stepmother engikhohle ukubuza zizalo baba bakho noma izalo baba izalo baba wami. Useyikhulile nazo? Izikhulile.
Asambeni bafethu ungaze ngikhulume nami ngigeqa amagula. Sambe. Welcome back mbukeli we-Black Life TV ohlelweni lethu oluthi inkinga zomndeni ayemlangeni uMagasela. Mesibhaleliwe ku-Amahle walibeka udaba lakhe eThekwini. Sesisabona ukuthi no kubalulekile ukuthi noma simusondeze. Sesimufune saze samthola kodwa ade simfuna kubalulekile. Anyways, ngicela ngokukhulu ukuthobeka mbukeli we-Black Life TV ungivumele ngibingelele Sithando. Sawubona mami njani? Yebo sawubona. Yebo Sithando. Ngicela bandla ungathukezwa, relax nje. Mbingelele lo mbukeli we-Black Life lapho uthi nje sanibona and then bese uzisho ukuthi umaba. Sanibona bakwa Black Life. Igama lami ngikufikile wakwaShezi. Oh, wakwaShezi? Yebo. Okay. Waba isibongo? KwaMaphumulo. Oh. Sengikhohliwe. Okay, cool. Ukuthi angiqala ukusesibongo saShezi namhlanje. Anyways, silala isikhona. Sithando sami cela bandla umchazele uma ukuthi indaba osibhalile la Black Life TV indaba ebizelwe amakhamera. Mina ngibhalela Black Life ngoba ngingaphathekile ngesimo sokusenza ekhaya nendlela ongikhitha ngayo nendlela osolokhu ubaba washona owenza ngayo. Osafuna nokuthi ngihambe ngekhaya engakho ngibhalela Black Life khona bezwazi ngisiza ukuthi uhlehle ekhaya. Okay. Ngiyahlonipha. Yazi utheni ngixoxweni? Yeah. Uthe wena uyi-step mother sakhe. Uthe uqala ukuphaphama mukhona. Uzwana nobabakho, uthandana nobaba wakhe. Kodwa inkinga abhekene nayo ubabakho ushone ngo-2024. Emva kwalokho ukusola ngathi wena ufuna ukuthatha amafa nemali zakhe. Wasethi yena ubona indlela owenza ngayo ubuye ungathanda kubo ngoba la ajwayele uvashela khona. Okwesibili ngingazi-ke lokho ukuthi ngena kanjani kodwa sizoqhubeka ngichaze nendlela asho ngayo. Okwesibili ukuthi nabantwana bakho abangazali ubaba wakhe kade bengavakashi la before sebeyavakasha. Usho kanjalo, angithi usho kanjalo? Yebo, ngisho kanjalo. Yes. Bengingazi ukuthi bengase aze akwazi ukuthi angibizele abaka Black Life ngoba mina ngazi ukuthi ngihleli naye nje la ekhaya lokuthi ngishadile noyise. Ushadile nobaba wakhe? Yebo ngishadile nobaba wakhe. Oh, okay. So ungaqhubeka Sithando sami. Kusho ukuthi izinto eziningi bengingaziboni ngoba bengithatha ngokuthi mina ingane yami ngiyamkhulisa ngaphansi kwenkinga nami ngibhekene nayo ukuthi ngishiye uyise. Akakaze futhi ngize ngithi ngifuna ukuthatha amafa ngoba amafa vele uyise wayekade wabhaleni ngami ngoba sishadile sinoyise. Manje akachaze laba Black Life ukuthi konke lokho akutshela bona ukuthathaphi ngoba ngimthatha mina njengengane engizalayo. Okay. Ohlapha sike siye la. Uthe yena abantwana babengezi sakhona ubaba kodwa manje uyabona sebebaningi ekhaya. Ngikwazela ukuthi ngithatha abantwana bami ngihlale nabo kunye naye ngoba izintandane nje ukuthi ushonele uyise bese ngithi azi ukuthi nabo abantwana abami naye ungowami uzalwa yimina. Oh, ubaletha abantwana bufuna abe nama siblings. Abe nabantu azokhula nabo. Yebo. Kodwa mebengezi ubaba wakhe saphila yini eyenza lokho? Ngesikhathi uyise saphila angithandanga ukuthi ngibalande bazohlala nami naye ngoba ngangazi ukuthi uyise uzongibheka kabi ngoba izingane zingezona zakhe. But nje wawungakwenze khona wayisukwenze ngasekho. Ngoba usabisa umntwana ubona ngathi nifuna umdlela umuzi manje. Njobe usuke wabalula nawo ukuthi bashenishadile. So menishadile wathi kubhalwe wena, ubhale wena wedwa ayikho ingane yakhe akayibhalile? Cha eyami ayikho akayibhalile ubhale yena yedwa nami naye sobabili. Oh nawe nemali zakhe. Yebo nami nginezami. Oh. Nangu my chaza, uyamuzwa uthini? Hayi, angimuzwa lento ayishoyo nje hayi. Yiphi iphathi ongayazileyo ukuthi kube khona ingane zakwazakhe? Iy'ngane zakhe indaba eseyifika ngoba bengasekho. Zazingafika ingane babesakhona. Zizowenzani babengasekho? Iy'ngane zami Amanda ngiyithathe ngoba ngifuna ukuthi nibe iy'ngane zami nonke. Ngihlale nani nonke. Njengoba ubaba wakhe engasekho. Ubaba sonke. Ngangisabi ukuthi ubaba wakhe uzongibuka ngamanye amehlo athi sengithatha iy'ngane zakhe ezingazalwa uyena sengizoyihlalisa kulo muzi sishadele kuwona naye sihleli. Ngangithi kungcono kube wena ngoba wena uzalwa ubaba wakho. Ngoba seshonile shuthi usasabi. Angisasabi ngezathu ukuthi ngangenzela nawe ukuthi ujwayele ukuthi nabami nonke nizalwa yimina sihlale nje ekhaya nginikhulise nginithande. Akakuthandi Amahle lokho. Ufuna ukuhlala emzini kababa wakhe
naye ucabanga ngendlela ubaba wakho ayicabanga ngayo, awucabanga ukuthi ubaba wakho ayicabanga ngayo. Ufisa ukuhlala la kwakubo nawe. Ngizoba nenkinga ukuthi ngingaxoshwa ingane encane ngithathe ngokuthi ngiyayizala. Ngizoba nenkinga ngempela. Kusho ukuthi nami sefuna ukuthi ngikwazi ukuthi ngisukume ngihambe ngiye enkantolo ngiyobuza ukuthi kuyilungelo lengane ukuxoshwa mina ngishade noyise. Nabhala noma nashada nje umshado omkhulu? Sashada umshado omkhulu. Kodwa yena-ke uAmanda uma esengithuka athi angihambe la ekhaya ngishadanga umshado ophilayo noyise. Ngimtshela ukuthi mina nezincwadi nginazo zomshado ngihleli nje la ngegunya lokuthi umuzi wami yena umntanami. So yena akanali uyena okufanele ahambe la ekhaya mekuthi kanjani? Mangabe esebona ukuthi kufanele kuhambe mina bengicabanga ukuthi kubo yena ozongiqhelela la ekhaya afune naye umuzi wakhe. Emzini kababami kuhambe mina. Isikhathi esiningi ukuthi umuzi kababa wakho asikho isidingo sokuthi ngoba engasekho sekufanele wena uxoshe mina emzini kababa wakho sishadile naye mntanami. Ingoba usebenza ngendlela othanda ngayo. Kule nkinga esibhekene nayo noGeli bengicabanga ukuthi indaba engahambi yena uGeli ngoba ngiyabona ukuthi nje bexosha mina akanalo ilungelo lokuxosha mina ngishade noyise. Indaba engahambi wena. Umuzi wababa ngeke ngihambe emzini kababa kufanele kuhambe wena. Ngihambe kanjani ngishadile noyihlo? Wena ungathi uyingane umncane ngikuzala ungixoshe emzini. Yazi mina ngisabani weMakaGeli? Yebo. Ngisaba ukuthi yena lento yini nayo ukuthusa kancane ngizokutshela ukuthi kanjani. Yebo. Njengoba ingane zakho ingane inelungelo zokuhlala noma wazo uyayizwa leyo nto. Kodwa ke mhlambe ngesimo sokuthi abantu besilisa baye bathande kakhulu and umshado nathi siyawuthanda. Nigcina ingane seniyishiya la komalume yabo uzama ukuthi ube umakoti. Yebo. Bese ukhulisa ingane zomfana. Okay ke. But if lengane ikhula sekhona izingane zakho la awubona ukuthi wena nawe mase kufanele wenze uwili yakho ngekuyenza izingane zakho uzobe sihlala kanjani lengane iyodwa nezingane zakho? Bengingasho ukuthi ngifisela ukuthi ahambe yena kodwa ngendlela akhuluma ngayo kumina ngiwunina ngishade noyise okungcono bese ngikhetha ukuthi ngimtshele ukuthi okungcono akuhambe yena ngoba umuzi wami. Mina ngithi kanje nami ayithi manje wena usuphendlela izingane zakho ifa lababa wakhe. Kuzokwenzakalani kuyena ngoba ikubo leli lona kubalaziyo. Njengoba wena sekubuya ingane phela manje ngoba uthi ubaba kaAmahle wayengekho right ekuthenini izingane zakho ihlale la. Wakuhlonipha lokho esaphila akasekho awusakuhloniphi. But lokho kuzombeka pho Amahle ekukhuliseni ke izingane zakho phela uyayibuyisa izingane zakho manje njengomzali uma ucabanga wena mangase kuthiwa unikezwe ithuba lokuthi nawe ubhale ukuthi uba uzothi take over moshona uzobhala uAmahle noma uzobhala izingane zakho? Cha bengingababhala nabo ngoba uyise kaGeli akasekho ukuze sihlale ngokuthula kulomuzi sikwazi ukuthi lamafa siwasebenzise sonke ndawonye ngoba nabo bengifuna ukuthi uAmahle abazi ukuthi nabo abami naye sebebadala kodwa ngcono ukuthi ukhule nabo. Don't you think ukuthi kuzoba nzima kuyena ekhule ekade bengekho and then manje sebekhona esenoba uneminyaka manje Amahle? 23. Besingakulungisa besingakwazi ke sinoAmahle ukuthi sihlale phansi sikhulume le ndaba ukuthi amafa sizowasebenzisa kanjani ebese ngithatha abami laba ngibabuyisela ekhaya la ngizalwa khona ukuze sikwazi ukuqhubeka sihlale nokuthula mina ngicela senza njalo. Yebo. Yabo ngobani manje ngeke ibe nakho ukuthula lento Amahle if ebona abantu kade engakhulanga nabo fanele bazane ngoba izingane zandawonye yabo ngoba izingane zakho ukuthi kwaba wrong waseqaleni uvumela ubaba kaAmahle ukuthi angafuni ukuthi izingane niblend zibe ndawonye. Yeyizwa leyo nto nawe wakuvumela lokho nkosikazi. Kwaba wrong lokho because njengamanje uAmahle fanele athuke nanomba ungama-advisor nami nje ngumlangeni. What if wena mase kufanele ushiye umuzi ngoba usho ukuthi ushadile usuyoshiyela izingane zakho Amahle asala ngabusaba nawo umuzi kababa wakhe? Bengingazama ukuthi ngikhulume nabo laba angebona bakwabo batshele ukuthi ababuyele ekhaya la ngiphuma khona ukuze ngikwazi ukuhlala ngokuthula ungababhala kwezinye izinto zemali kodwa lokho kwakaAmahle kushiye yabo simhloniphe nje ubaba Amahle kodwa ingane efanele ikwazi ukuthi uyibone. Usuhlaza iminyaka emingaki nobaba Amahle? Ngihleli iminyaka ewu15. 15 Yebo. Simningi kakhulu lo mnyaka. Bebengavakashi. Muvuma umuntu wesilisa ukuthi ubaba Amahle akuhlonise nezingane for 15 years. Mekuyena uvakashayo. Bekuyimini bevakashela bona ngiyobabona ngiphinde ngibuye ngize kuyena baba kaAmahle ngoba ungabafaka ezintweni ezihlangene nemali mami yezo. Yebo. Kodwa lokho ukuthi kube khona nomuzi ngoba phela njengoba nihlala la noba uThume sebefika bezohlala and lezi ngane uthe 3
Yebo. Khona bathathu. nabafana. Yebo. Hayi Chomi. Bazom-overpower Amahle yedwa. Ngcono ukuthi Amahle nawe nama-siblings akhe kubo mhlawumbe unabantu abawu-3. Ebengingakulungisa ngoba uAmahle ngiyamthanda. Bengingathatha lo muzi womfana wami lo mdala ngoba besezama ukuthi abe nomuzi bese ngithi kula mantombazana wahamba ayohlala naye ukuze sikwazi ukuhlala ngokuthula noAmahle la ekhaya. Sikwazi ukuthi sihlukanise amafa naye. Vele bakhulile angithi nabo. Yebo bakhulile nabo. Kakhulu, okay. Angazi Amahle ucabangani ngalokho? Mina ngisabela ukuthi yena ningaxoshani ngoba yabo isinqumo sababakho ukuthi ashade uma. Yayizwa leyo nto. So nje bemshadile unkosikazi wakhe. And lokho ukuthi bhuti bakhe hayi futhi ngoba bazonda ngithi. Ingoba kuyakuthusa ukuthi sebezohlala la ngoba bengasekho. Ngithi usho kanjalo nami ngiyamuzwa Amahle. Yamuzwa uthini? Yebo ngiyamuzwa. Kuyamthusa ubona ngathi manje ufuna uzotake over ufuna uzothatha amafu. Yebo ngiyamuzwa. Ngoba ubaba mevele enibhaleni oba uthi umuntu aqhubeke nempilo yakhe kodwa umuzi aqhubeke kube ikaba isibongo la ekhaya kamaphumulo ngithi. Yamaphumulo yebo. Aqhubeke kube kanjalo. Bengizocela ukubuza kuyena Amahle ukuthi siyavumelelana naye ukuthi sihlale phansi sikhulume ukuze sikwazi ukuthi siqhubeke sihlale ngokuthula kulomuzi kababa wakhe ongasekho. Singahlala phansi sikhulume mekuzohamba iy'ngane zakho sihlale soba u-2 ukuthi usifake ushiye soba u-2 sihlale soba u-2 ingane ihlale kumuzi nazo. Hayi kulungile mntanami ngiyabonga lawo magama ngoba nami bese ngisaba ihlazo lokuthi ngizothi ngiyahamba la kulomuzi ongixosha kuona kababa wakhe ngifike ngapha engibuyela khona emuva ekhaya bese ngithole ngithukwa kuthiwe ngumabuye emendweni ngaxoshwa yini kwami ngoba ngishadile kungcono kube uwena esoxoxa nawe kahle laba bahambe ngoba abazalwa ubaba wakho. Yazivumelana ngokuthi kanje because nawe Amahle ubhaliwe nobaba wakhe noma ubhaliwe qhubeka nendlela ade niphila ngayo khona ubaba uphinde umhloniphe ubaba ekuthenini abantwana bakho uzole kubavashela omalume njengoba usubashiyile for 15 years uzole kubavashela ukuze Amahle angaze afile engezizwe safe kubo ekhaya lakhe kuyilona lodalaziyo. Yebo ngiyakuzwa ngazi-ke Amahle siyavumelana ngalokho ukuthi singaqhubeka siphile nawe bona bahambe ngibatshela babuyele emuva. Singaqhubeka siphile awukho kubi. Ayikho-ke inkinga mntanami ngiyabonga kusho ukuthi amaphutha ethu ufuna siqale-ke siwalungiseke ngizonibiza nonke nihlale phansi sihlangene sonke bese ngikhuluma labo ukuthi engathi inkinga yami sengizohlukana nomuzi kayihlo ngishadile bese ngiyabachazela ukuthi ababuyele ekhaya bayohlala ekhaya. Ngicela bandla mase ubiyibiza ingane ngibe khona ngizosupport Amahle. Yebo ngiyakuzwa. Basakhona u-anti bakhe ngithi? Yebo noma usakhona. Hayi uma wakhe akangeni kakhulu u-anti abantu bakababa. Yebo basakhona. Ngathi ababe khona sikhuluma iqiniso angifisi ukuthi nibe nodwa still Amahle angakwazi ukuvuleleka ngenxa ukuthi uzobuhleli nezingane zakho. Nazo uzomzonda phela ngoba zonke izingane ziyathanda ukuhlala nomama bazo. Yebo ngiyakuzwa. Kodwa ngicathi iphutha esalenza ilelo ukuthi singayilweli lento esakhona ubaba. Ngoba Amahle ngabe ubukhula azi ama-siblings akhe nje ukuthi vele azi ukuthi lezi izingane zakubo. Nami bese ngicabangela yena impela ngoba nabo bafike sebekhulile akungcono ukuthi mhlambe bakhule bonke bebancane ngoba bebezokwazana ukuthi abandawonye. Manje usuzomfundisa into nje na 23 sekufika abantu abangaphezulu kwakhe sekuyikubo nabo la futhi bayazwana bona bazala umama oyedwa yabo. Bayazwana bona. No asenzeni kanjalo kodwa ngizozwa ngabe nami bukele Black Life futhi kuthini okwakho ukuphawula lolu daba. Asijajani uyasho wena ukuthi mina ngicasa magasela benze kanje yayibo leyo nto because I think ibalekile ukuthi sazi nami angikho perfect mawukuthi kanjani siyaphambuka kodwa ke ngicela ukuthi ngiprovide nange counseling family counseling kulesi simo ukuze bebone ukuthi bazobathatha babamise kanjani because ngicabanga ukuthi egcineni ngizamile ukuthola ukuthi Amahle unakho ukusaba ekuthenini emzini kababa sekugcwele abantu and hayi futhi ngoba nenkinga nabo ubona ngathi kuzothathwa izinto mhlawumbe abona ukuthi yibekelwe yena so kuze aqhubeke ahlale noma wakhe ngoba vele ukhule phambi kwakho yena umuntu amaziyo akana nkinga kodwa kungabi khona ke phela abantu asebefika ngoba babakhe ngasekho yayizwa leyo nto angeke ibe right asilungise lento ngendlela enokuthula uqhubeke umndeni uhlale ngokuthula osisi bahlala bade behleli khona uma aqhubeka anakekele izingane zakhe. Yebo ngiyabonga lawo magama okungibonisa ukuthi kufanele ngihlale kanjani nomntanami siqhubeke nempilo sikwazi ungamzondi futhi understand uyifake icathulweni zakhe nokuthi njengoba ngihlezi ngisho lento ilwele leyo nto ukuthi abanye baye bathi mushada ingane yakhe isala komalume kodwa kulwele ukuthi umuntu ozwana naye akazi uthi nomntwana ndiyamthanda ungajaha ukuthola umshado uthole ezinye izinto bese ulahla ingane zakho
bese ngasekho usufuna ukushintsha futhi manje wena nje umoshile because mfanele ungavumi and mhlawumbe amamehle ngoba ekuthanda wezogcina ethi hayi ingane ayihlale zonke. Yebo ngangenzela khona ukuthi angibaqoqe nabo babe ndawonye ngihlale nabo ngibafundise ngibatshela ukuthi bonke bazalwa yimina. Manje sengiyaxakeka uma ngabe uGeli esethatha ezakhe izinqumo ngalolu daba. Sekulate bebadala kakhulu. Sebebadala kakhulu 15 years mkhulu ushade nobaba uhleli nobaba bakhe bengekho. Yebo. Wachuza indoda ovingane. Kodwa awusaba ukuthi uzongabi right ubaba. Nami ngokuyinxangela kwami ukuthi angifuni ukubuyela ekhaya ngoba ngohlewa abantu. Hayi ungabuyela ekhaya. Ungabuyela ekhaya mbukule Black Life ngicabanga ukuthi yena akangabuyela ekhaya. Akaqhubeke ahlale nawo amahle baqhubeke ngempilo babone babambisana kanjani until umunye umuntu abazabe right nayo amahle mase right mhlawumbe uzoyihambela ethengela umuzi wakhe amshiya unkosikazi ababakho begcineni bashadile. Mina Mlangeni Magasela ngiyanthanda bafethu. Siphinde sibonane ku-episode elandelayo. I'm out. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.